uDolomba noma Thenjwane noma ngena abangisalayo. Ngithi mangikhuluma ungafiki lokhu okuyaye kungifikele. Ngithi mangikhuluma bese kufika inyembezi ezinkani. Silapha ekwenamini Manazaretha sinokuthokoza okukhulu. Ngonyaka ophelile sasijabhile. Shembe wayengekho esweni lakithi. Yabona ingane omama bayazi uma fika isikhathi sokuthi incele bayancelisa ngesikhathi. Asincelanga nathi sasazi ukuthi kuba bozosincelisa ibele lakhe lasesulwini uMeyi akwenzeka. Kukhona izalukazi kulelizwe ezingasakwazi kuhamba, khona nabantu nje abaphilayo kodwa bangikwazi ukufika ebuhleni. Ukuthi makufike uShembe kulelizwe lakithi bajabule kakhulu. Amen. Siyajabula baba. Ungasilahle enyakatho Nkosi yami kaMakhosi. Izwa ukuthi ngelinye ilanga ngo-1983 wafika ubaba inyanga yezulu kulelizwe. Wafikele emsini wasehlangana la khona la kaJobe. Kuthiwa yathi hlezi inkosi abantu beyotha nabanikela yasibona uthula olukhulu lisuka emhlabeni lazala lasithele esibhakabhakeni. Yase yabuza ukuthi lolu thuli olwayo. Bathi abantu izinkomo zakulelizwe suke zehla ziyofuna amanzi ngoba amanzi aphela kulesi zithole icibhana eMkhosi. Wathi uNkulunkulu mnikazi wezinto zonke, njengoba sifike thina boShembe amanzi ngeke asaphele kulelizwe. Njengoba niwabonile emgwaqeni manje phamukaniza lapha agcwele amagcibi. Washo umnikazi wezinto. Baphila futhi abantu bakulelizwe la kaJoga kwakuthi makufike isikhathi samacimbi abantu babehla amacimbi yathi inyanga yezulu ingakudli lokhu batana abantu bakulelizwe enyakatho kade badla nenyama yemvu. Yathi inyanga yezulu ningakudli lokhu ngcolile kini batana mnina ningcwele. Amen. Babe ukuthi makufike isikhathi samacimbi baye lapha ehlahleni bahambe babamba amacimbi kunenyoka ezakulelizwe zazibaluma abanye bafe nazo zifuna amacimbi. Base babika enkosini enkulu umnikazi wezinto zonke inkosini inyanga yezulu yathi batabami sezohlala nani ngeke isanilo. Umuphi uNkulunkulu efanele kumkhonza Maнаzaretha? Banike mina ukuthi angiphathe le nkonzo angihlakaniphile. Anginalo ulwazi futhi kakhulu. Kodwa inye into engiphe uMshembe uthando. Amen. Ngiyabathanda abantu. Omncane nomdala ngiyamthanda. Amen. Ngizocela uhlabelele isihlabelelo sika-69 nami ngikhonga ingilosi uba uNkulunkulu angiphe isibindi sokukhuluma. Ilizwi lenkosi
Atana Bonyazi bekulikhuni kwakumuzi bekulikhuni kongangokuthi bese sibakhama abantwana bakho baba sibakhama njengeliqimbi sifunele imali engasekho kubo kodwa umoya ofaka kubo baba bebangasho ukuthi asisele imali beyinikela. Ikhona ingoma ehlatshelelwa zintombi zentethele ethunyazwe sihlalela sihlale lapha uzufike lapha sikhona sihlezi baba sikhona enyakatho. Yekela umoya wasezulwini usiphe uthando. Sibumbane sibe munye njengebumba lasemani. Ngempela Nkosi kungangifiki sinethemba baba ukuthi wena uzayo uzophinda ufike ngenyakatho bese kuwe Nkosi yezulu ngoba bekuthena lapha nje bese kuwe akekho umunye. Wena Nkosi ubanika isibusiso basebenzile uyazi ukusebenza ngisho nabangakholwa ikhona indoda yalelizwe laNcumane yanikela ngemali enkulu enye into amangayikhuluma sikwazi ukubona nangamehlo. Lo mnyango wegaraji likababa yathi angibozwe amahashi kababa yanikele ngo-180,000 ungakholwa wemNazaretha asibe munye njengebumba lesemini silandele ishene. Ikhona futhi enye indoda yalayika esonta khona la engungwana yenza umsebenzi omkhulu. Ngiyabacelela abantwana bakho okunyazi lezulu akade basebenza lo muzi ulukhuni. Atama amakhosazana unyazi ukuthi sihlale lapha azabushe besikhona. Amen. Sizoyapha sikwazi ukuthi mina ke ngihluleka ngisho ukuhlabelela nje ingoma ezinye inkosi akekho ngisho yodwa engikwazi ukuyihlabela ngaphandle kwamaculo ala ekhaya angikwazi ukuthi ngiyacela ukushemba noma sezifike ngoba ngihlelwe umfazi nendoda ukubona kusenyameni kimi kodwa ngize ufike usuku lokuthi uNkulunkulu usengibuyisela lapha ayingithathe khona. Inyanga yezulu yakha ithempeli
lesentongane elalingakheki. Ngiyasaba futhi ukusho lokho engikhulumayo. Ngokubaba ngiyezwa ukuthi uma edlula lapha ngaseChibini Space lapho kwafika kwaphumula khona ubaba mkhulu wathi lapha abantu abamihlezi khona uzohamba umgwaqo omkhulu uyosoka eThekwini uzongena kwaSoshangana. Namanje Manazarethu ukhona. Uhamba lapha ubaba mkhulu akhomba khona. Ithina ngayisulu ukuqala kwakwenza umhlangano eNtongane amakhosikazi ayisinethempelini. Mayisinethempelini kukhona umuthi lo ukuthiwa umletha Nkosi. Sihlala sikhona namanje. Ngeke sisibulale ngoba singumlando waleli thempeli. Bathi mabesina amakhosikazi eyale abefale abuyile ke athi sondela ngange asibambe inhloko zamakhosikazi wamemeza ubaba wathi mfana ukumethe ubumshumeli thatha iqembu yonqomulelo lamagatsha alengele amakhosikazi sezimangela inhloko zithi baba sikhonza kabi lo muntu esiphazamisa. Ubani okhuluma nehlahla, ubani okhuluma nenkomo, ubani okhuluma nayo yonke into ekhona emhlabeni ushembe kuphela. Ngiyaphinda ngiyacela esulwini ukuthi ingane mayincela unini yazi ukuthi isikhathini encela ngaso. Nathi ubaba besincelisa ngoMeyi njengoba singelise ngoMeyi akaphinde futhi asincelise ngonyaka ozayo. Amen. Silinde wena sihleli lapha baba sihleli silinde inkosi. Akukho okunye. Asimazi uNkulunkulu esingamkhonza. Asimazi uNkulunkulu esingamkhonza ngaphandle konyazi. Sihleli silinde ubaba. Akukho okunye sikwazi. Lapha engizalwa khona kaMyeni umkhulu wayenamadodakazi ayisikhombisa nabafana abahlanu komama ababili. Baba khona amantombazana amabili agana inkosi uNgwane uNkomo wakuthiwa inkosi uNgwane uNkomo. Basuka khona eyodwa egana kwaGumede esala inkosi engasekho. Cabanga ukuthi umsukulu wawukhona umsukulu inkosi Masake. Wathi mntana mzogana inkosi uzala into enkulu kodwa ngeke uyibone uma isizobusa uzoba ungasekho. Kwenzeka lokhu kwakusho uShembe umlomo ongathethuma. Wasala inkwalotsholwa ngenkomo eziwu-20 kuthiwa ngoba lezi sihlanu sithenga ukuthi lo uzosala inkosi. Ayikhona amakhosikazi Maseke naye sekhona ngaphambili ubathathe ubabekazi. Wathi wena uzosala inkosi kodwa inkosi eyophatha onke amakhosi asobondeni ayisho. Kodwa angeke uyibone uma sihlezi sihlole lokhu ungasekho. Benza njalo abantu basemhlabeni. Base bagoqoza itiye. Bafaka uphoyizini lona ochela uphayina. Ujuku ngisho injamaye yathi iyadla ayifiki ngisho mama. Ubabekazi wayehlaza izibilini zakhe zonke ngaphakathi aphuzele lo tiye. Wafa inkosi ingakabekho. Kuprofetwa ufezeka isiprofeta saphela uShembe ukuthi uyobusa lo mntana wakho ungasekho emhlabeni. Ngiyalithanda ngokuli
akusho ukuthi angiyena umuntu ona kumbulo enhle noma imemory yokuthi ngikhumbule izinto, kodwa phela ngadalwa uNkulunkulu. Uthi uShembe ngelinye ilanga umfundisi umculo wayehlusha indoda ethile eyinyanga, eke ngiyisho isibongo sami ngoba bakhona bakubuka. Uthi umfundisi mayesha uRedo uthi Sibanibani akasekho, sufile uthi ngaphuma ngagiya. Wathi mayeselele ebuthongeni wathi uShembe wemncane ngoba jabula makufe isitha sakho, ngoba lokuthakatha ade eyibo wayinikwe uNkulunkulu. Ungajabuleli isitha sakho ukuthi sifile, ngoba lesitha sakho ukuthi sikuhluba uNkulunkulu ayisinikele ukububi bakhe. Mawusijabulela uzokuthatha lokwana akade bezwa lomo bese ubuya kuwo. Ngifundele incwadi kaJeremiya engicele ngayo uma ngifika. Jeremiya wokuqala ngifundele ivesi lika-9. Le ncwadi ngiyacela esifulweni. Ngaphuka umlenze, ngaphuka umlenze ngafika kwathi uShembe hayi ngeke uye lapho. Ushinyazi lezulu shinyanga izulu unyazo lezulu luthi ngeke ngafunda sazophila. Iyaphila angisakwazi kodwa ukusina, angikuthanda ukusina, ngisinile kakhulu. Ngisinile kakhulu, ngisinela uNkulunkulu. Kodwa manje umzimba umkhathele, kodwa ngisekho. Nine ivesi Jeremiya uqala ivesi 9 ekuqaleni ufunda ivesi 9. Khona uJehova waselula isandla sakhe. Khona uJehova waselula isandla sakhe. Wathinta umlomo wami. Wasethinta umlomo wami. Wathi uJehova. Wathi uJehova. Ngimibheka. Wathi ngimibheka. Ngibekile amazwi ami emlonyeni wakho. Akube njalo yazwi lezulu. Verse 10. Ay ibambe la. Amen. Ngithe angibonge. Ngibonge abantwana abasebenamini namabandla onke ala enyakatho ekade efika. Uyasazi sinikwe umvangeli umdluli wayesinike ukuthi ubaba uzofika mhla ka-12. Sathi asizokhaba. Semase ishintshe izinto sezokuthi usufika mhla ka-6 hawu Nkosi yami. Sase sivuka singazi kokwenzekani. Kodwa ngiyabonga. Kade basebenza ubusuku nemini abantwana bakaShembe. Bathi bafuna uNkulunkulu wabo angene entweni enhle. Muhle lo muzi maNazaretha. Sasinikwe uShembe amandla okusebenza. Sisebenza sathi ayipendwe ngaphakathi indlu. Kababa lezo mazipendwe ngaphakathi ukuze upende unganuki. Sizoyiroba nje noma seyikhona ngaphandle. Ngoba kwakungasekho ukuthi sizothini. Useshintile uba sasazi ukuthi ubaba wathi Mdluli ninothola isonto elodwa. Mangaki namuhla? Babili uNkazilethanda. Sayizuza inhlanhla manje enyakatho. Asibeni munye ke nathi. Ubaba ukuze asithande, asibeni munye ukuthi makukhona lapho okusetshenzwa khona ahlangane amaNazaretha ahlangane njengenjongo lezi zimazi ezinamehla alukhali zibona into ziphezulu ukuthi hayi liyasifili ngabe nyama. Nathi akuhlanganeni kanjani njengathi. Zenhle
zibheke kuyena ezibona ukuthi nathi nathi asihlangane kulo msu awusetshenziswa usebenze umsebenzi. Amen. Umntwana omncinyane ishilo ngathi ilibhimbi lokukhuluma, ilibhimbi lokuhlabelela. Anginayo futhi memory yokubeka izinto zasezulwini, kodwa lokho okuncane angiphe khona ishembe unyazi ukuthi asihlale la, ukuthi asihlale lapha sikhona. Ebese zithi intombi yo zihlabelela zakhana ayipulpit. Inhle kanjani maNazaretha? Libona kanjani maNazaretha ubuhle bukaShembe lapho okubekwe izintombi zentelelelwe nampu phambi kwethu. Besilekelela ke nathi kuthi lapho kukhona umsebenzi wazo wokunikela, zithi mayinikela nathi esethi umkhokheli angazi umkhona akekho, kodwa kulungile ngoba akukubi lokho ngikhuluma. Athi umkhokheli wemadoda ake nisukume nishaya indishi nathi, shaya indishi yasezulwini niyilekelela intombi zetele bese siyasuka nathi suke namakhetha njengami. Asathi masukuma ngathi iloli lichitha inkwala. Sesisukume sakwelo lichitha inkwala libheku kodwa siyakhona. Shembe wencwele babanyazelezulu umntanakho umphukudla ngesikhathi ompha ngaso sonke isithuthi omsilindele. Umbeki onyaka zazo omsilindele ba uzofika azobe sikhamseje ngapha enyoni ethi mayizwa engaboni emehleni ethi mayizwa umsinjalo okala acaba umuntu unina kanti inyoka. Thina sobe sicabanga ukuthi uShembe sokhamisa umlomo silindele ubaba sinika ukudla kwasezulwini. Amen. Uthando esimthanda ngalo Shembe, uthando abantwana basenyakatho abathandana ngalo. Ngiyabonga. Ngifuna ukuthi uNkulunkulu angipheke ukuthi angibheke abantu ithi singahluleki maNazaretha. Amen. Asihleka ngoba uShembe ungenile. Ikhona incwadi kaMateyu 25 lapha ekhuluma khona ngentombi zelishumani. Ngifundele nje uMateyu 25 ikhuluma ngentombi zelishumi. Hayi thina silezi sihlanu asilibalanga ukufaka amafutha ebalini zethu. Funda mfundisi masutholile noma ubani ositholile. Khona umbuso wesibulu wafana nentombi ezishumi. Ithi le ncwadi khona umbuso wezulu wafana nentombi ezishumi ezathabatha ibani zazo. Zathabatha ibani zazo. Laphuma ukuyakuhlangabeza umyeni. Laphuma ukuhlangabeza umyeni. Kepha ezisihlanu kuzo. Kodwa ezisihlanu kuzo zayihlakaniphile. Ezisihlanu zayihlakaniphile. Ezisihlanu zazizulu. Ezisihlanu zazizulu. Singabi iziwula maNazaretha. Kawuqhubeke futhi mfana. Ezizula zathabatha ibani zazo. Ezizula zathabatha ibani zazo. Azithabathanga amafutha kanye nazo. Azithabathanga amafutha kanye nazo. Kodwa eyihlakaniphileyo zathabatha amafutha izitsheni zazo kanye nebani zazo. AmaNazaretha ahlakaniphile kade akha lo muzi. Amen. Awume nje mfana wami lapho. AmaNazaretha anebani ezinoparafini. Anebani ezinoparafini kade akha lo muzi. Anethemba lokuthi ngelinye ilanga kobe kumhlophe njobe kunje. Eziziwula bezingafuni ukuthi lo muzi wakhiwe. Ziziwula ke zishiya uparafini okukhanyisa mawufika umyeni.
Amen. Zibambisane zibe munye njengebumba likasemeni. Ishilo baba ngathi angilona igagu lokukhuluma futhi kangihlakaniphile kodwa ngiphiwe uthando kuphela. Yona uShembe into engipheyo ngicela ube ngibuyisele ukukhuluma kumnikazi wakho. Nkosi busizwe.